Baba, yazi ngiyacabanga lana ukuthi manje sekumele sishintshe indlela esiphila ngayo, sishintshe nendlela izinto esizenza ngayo manje. Njengoba sesinengane nje sesibadala ngempela, sekumele manje ukuthi sishintshe indlela yokwenza. Into yokuqala nje esizoyenza kuzomele ukuthi sijoyine i-funeral Angithi uyayibona-ke manje le nto. Ngihleli lapha ngijulile. Ngicabanga mina ngothando lwethu. Songifuna ukungitshela ngokufa, ufuna ukungiyisa emoshari. Yazi into eyinkinga baba ukuthi Yini inkinga? into eyinkinga ukuthi njengoba uwazi ukuthi la endlini la ekhaya iwena ithemba lethu lokuqala nelokugcina. Uma ngabe usushonile usulele la phansi, siyothatha thina imali yokuthi sikungcwabe. Ngisho ngathiwa sesifuna ukushintsha indlela yokuphefumula. Akuyona indlela esingashintsha ngayo leyo. Angeke ngikwazi ukuyokhokhela ukufa every month. Njalo uma kuphela inyanga ngiyazi ukumele ngife. Cha baba, ngiyazi ukuthi uyindoda yamasiko, uyindoda ehamba ngesiZulu nangani nangani. Kodwa kuzomele ukuthi uyicabangele. Kumele ukuthi sijoyine imadlala funeral plan, funeral services. Iyona ezoku-understand-isa ukuthi noma kungathiwa uyindoda eqine kanjani, ekugcineni uzolala la phansi, thina sizokwenza njani uma ngabe usulele phansi. Ngiyacela baba ukuthi uyicabangisise le ndaba. Usize thina, wenzele mina-ke uma ungasazenzelanga wena ney'ngane zakho. Lezi eziyobona ihlazo likababa wazo uma ngabe sowulele. Yini leyo nto leyo? Malini? Yini leyo nto? Imandela yini? Baba, Uthe madlala funeral services. angiyifundi engixhumanisane ANC. Bengithi mhlawumbe uthi Mandela funeral what? No, hhayi Mandela. Madlala funeral services kuzomele ukuthi uyicabange le ndaba le. Yabo, uyangithembisa ngithi. Angithi. Ngiyazi ukuthi uzoyicabanga. Ngizoyicabanga. Thank you. Mwah.